Size lana namhlanje kunomtholampilo basilethele odokotela lana eMadaka. Ngizo-check-a i-TB. Ngakhwehlela bathatha imiphumela ikhwehlela zami bangicheck-a bangishutha isifuba. Kwathiwa nje amaphaphu ami a-healthy, a-right, awanankinga. Bese so ngicela nabanye abantu beze bazohlola noma bangaya emtholampilo. Kulokhu-ke uhulumeni usenzele kahle wasilethela odokotela la eMadaka. Sikhipha ngamali sagibela saya eNgwelezane odokotela bafike la. Ngicela nani bafethu nodadewethu nihambe niyohlolela i-TB. Iyabulala i-TB, iyafana ne-COVID. Manje ke so ukuhlola kuhle uzazi ukuthi unjani uze uthola usizo usekahle ungakonakali lutho emzimbeni wakho. Isifuba sakho sisane nenkungunyana bayakwazi ukukusiza bakunika amaphilisi nemithi yakhona ukuthi ulapheke.